nini. Lo msebenzi wenziwa ukusukela ebangeni lokuqala kuya ebangeni lesithathu nsuku zonke imizuzu engama-30. Kungani? Kubaluleke kakhulu ukuba abafundi bazejwayeze ukufunda zonke izinsuku. Okunye okubalulekile ukuba uvame ukulalela umfundi nomfundi efunda. Lokhu kukwenza ukwazi ukubona nokungenelela ezingqinambeni zokufunda ngokushesha. Kuphinde kukunike ithuba lokubumba amakhono abafundi okucozulula kanye nokugeleza. Njengoba usebenza namaqembu amancane, abanye abafundi basebenza nophathini ukuqedela imisebenzi yansuku zonke etholakala encwadini yomfundi. Le misebenzi ihlanganisa futhi iqinise amakhono abafundi okufunda nokubhala.